Jeremiah chapter 14, verse number 7. All right, Kubeng. All right. Ngicela uphinde futhi verse number 7. Ngicela utshela oseduze kwakho ukuthi makhelwane, it is not all about you today. This prayer is not about you, but this prayer, it is all about His name to be glorified. Somebody shout amen. Right, let me read with the message, or petty the message by Peter Fundele, Jeremiah 14, verse number 7. All right, ngicela uqale ngamabomvu verse 1 with the message Bible. Mawuphethe. Yebo. Mhlawumbe umlife ngathi ufuna ngisho njalo nje, just nibazele be little bit down so that izokwazi ukuzwakala lapha. Akudinge ukuthi ngize ngisho ufune nekwenza. Amen. Praise God. Yebo. Ngicela ningehlisela yona i-microphone ingaphezulu. Ungahlise yami, hlise yakhe. Amen. Yebo funda ke kuze zozithuba. God's message that came to Jeremiah regarding the drought. Yebo. Judah weeps, her cities mourn. The people fall to the ground mourning. Yes. While sounds Right, of ngicela underline in 30 God's message that came to Jeremiah regarding the drought. Somebody shout regarding the drought. regarding the drought. I-drought yakho ngaba ama-finances. I-drought yakho ngenzeka kube zigulo. I-drought yakho ngenzeka ukuthi le ncwadi esilethe enkosini namhlanje esiwendlala. And now today it is our first day we pray. Into ithi when sonke siza kulomthandazo sizothi uNkulunkulu vela wena uNkulunkulu phakathi kwezimo zonke. And ungakhohlwa ukuthi sithe alikhazinyoliswe igama lakho. Now uma sithi Nqaba Nami Nkosi ngenxa igama lakho sithi yenzela igama lakho. Ngicela uyinakele ukuthi prayer yethu ithi yenzela igama lakho ukuthi wenze njani unqabe nami. Now abanye they will never understand the season esikuyona nesingena kuyona. Abanye futhi they will never understand ukuthi when God spoke ngo December ukuthi this is a year of favor. I mean this is a year of favor. And then we all know ukuthi favor isebenza ngesikhathi abantu bephelelwa bese qala ifavor. So ifavor ayisebenzi uma umuntu esenakho. Kodwa ifavor isebenza uma umuntu ethi akukho la ngakuthola khona. Angazi amen ukhona, then bese kuthiwa that person is favored by God because into nayo unayo kodwa engayideserve ukuthi angaba nayo. That is a favor of God. So now, and prophetical on December, December 31 to 2022, and God spoke kuti this year it will never be unyaka omuhle. You remember people who were there with December 2022, 31. This year it will never be unyaka omuhle, it will never be unyaka omuhle. Bowazi ukuthi amaqanda seyondlula ku 260. Bewungazi ukuthi i30 izondlula 100. Angazi amen ukhona la ekhaya. But when you look around and then you yabona ukuthi kukhula izindleko, kukhula ama prices ezinto, but amahola wakhula. Leyo nto leyo isho ini a place of delay. Angakekho umuntu ongizwile. Kusho ukuthi we are at a place of delay. Now si delay kanjani? Si delay ngoba kukhona izinto ezikhulayo
zikhula zenza ukuthi sigcine singakwazi ukufinyelela kulento esiyifunayo. Because thina simile kodwa lezi zinto esikuzona ziyakhula. And futhi lezo zinto izinto ezidingwa ubani ezidingwa yithina. Leyo nto leyo bese sifaka kwi drought. Awakekho umuntu ongiza ikufaka kwi drought ukuthi noma unayo but awunayo imali eyanele yokuthenga. uIsaiah uthena ninemali kodwa manje anithengi ndawo. Athi ngenxa ukuthi imali nayo ayikho enough. Bese thi kodwa wozani la kimi nizothenga ngoba mina konke nizokuthola kumina kunjani ku affordable. So this was a prophetic word when uIsaiah akhuluma ukuthi wozani kimi nithenge noma ningenamali. Leyo nto ukuthi noma ningenamali wozani kimi nithenge. Amen. Bese thi wozani kumina futhi nenze njani niphuza. Ngoba kimina there is rivers. Amen. There is umfula. There is ukugobhoza kwemfula. Enzofica ngimina. Now lento it was prophetical ukuthi uJesu akakafiki but you need to apply faith ukuthi uNkulunkulu kwazi ukwenza izinto kwi drought. When yonke into right you will never see uNkulunkulu ephakama uphakama ngesikhathi uswele. Uphakama futhi ngesikhathi system ingakuvumeli. Angazi kukhona umuntu engikhuluma naye emthandazweni siqala ku day 1 sengathi ngamtshela sethuza ukuthi makhelwane uNkulunkulu uphakama ngesikhathi sewehlulekile. Actually njengoba bathi siquote sithi 19 bani from verse 1 to 36 incwadi kaMakhosi siquote ukuthi na uHezekaya ufika uNkulunkulu uvele ngesikhathi esehlulekile. When ebona ukuthi na ngeke ayiwini impi wayesethi uNkulunkulu makafohle yena. Wathi lo daba ngilwendlala kuyena lencwadi ngindlala kuyena. So njalo uma kuthiwa uyehluleka phakama nento oyibhalelwe isitha uyilethe enkosini engahluleki. And I once said this ngathena uNkulunkulu esimkhonzayo lo uNkulunkulu ongakaza embatha inyama. Yingakho engayazi into yokwehluleka ngoba into ehlulekayo that is our flesh. Ababekho abantu that is our flesh into ehlulekayo. Ngaphinda futhi ngisho lento into ehluleka inyama yethu nathi ukube kuthiwa sizange sangena kule nyama yayingeke izimti dilute into kaNkulunkulu. Kodwa lenyama ngoba inyama evele entweni ephelayo kanti thina sivele entweni engapheli. Yingakho namhlanje sifeyila kodwa ke namhlanje sizonikela lolu qobo lwethu kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lezi zinto esibhalelwa ekubhalelwanga umuntu kamoya kubhalelwa umuntu wasenyameni ngoba umuntu wasenyameni uhlele emhlabeni. Abekho abantu ngicela ukukhuluma nomuntu osethu uthi uSathana akabhalela umuntu kamoya ngoba umuntu kamoya akakwazi ukugula umuntu kamoya akathakatheka umuntu kamoya akadubuleka umuntu kamoya akaphathwa iHIV and AIDS akaphathwa icancer akaphathwa iTB akaphathwa isifo samathambo. Angazi amen ukhona like akufi izinso kumuntu kamoya. Amen akaphathwa isifo sikashukela akaphathwa isifo sikasawoti. Amen makuthi sikhona mtshela sethu uthena makhelela umuntu kamoya akaphathwa yonke leyo nto leyo. Manje usisitha sifuna ukushaya lo muntu ongaphandle ukuze kushaye kokamoya. My sitha sik intimidate because of umuntu okamoya ongaphakathi kodwa sik intimidate lo ngaphandle kodwa siqondile kulo ngaphandle siqonde kulo ngaphakathi. Awangazi amen ukhona la. Nje sethu uthi uSathane makushaya inyama akaqondile wena kodwa uqonde lo ngaphakathi. Lo ngaphakathi uyamazi ukuthi how strong is. Uyamazi ukuthi strong kangakanani. Manje into emenza ukuthi angakwazi ukusondela ungamthinta uJobe kodwa ungayithinta umoya wakhe. But ungayithinta inyama yakhe manje uSathane uthinta inyama ukuze lo ngaphakathi angasakholela ukuthi angakwazi ukuphila kule nyama ethintiwe. Angazi amen ukhona la ekhaya. Lo ngaphakathi angakholela ukuthi angakwazi ukuphila. Once kwa give up ongaphakathi ongaphandle sefihla. Once lo ngaphakathi waba strong ongaphandle ngisho ngathiwa kukhona iparts emzimbeni efile uNkulunkulu uyothumela ama angels. uNkulunkulu ongasweli uma kwazi ukuthumela amagwababa alethe inyama ephekiwe egqoka ama stockings neCrocs ezinamhlanje amagwababa sengafika phezulu kwempilo yakhe. uNkulunkulu angathumela noma ngabe imali ongaphakathi engathintekanga. Bapha abantu. Don't doubt uNkulunkulu wena umuntu ongaphakathi. Don't doubt lento kaNkulunkulu. Ungayidoubt noma uhlangabezana naziphi izimpi.
kuthi ngakhuluma nomuntu uthi noma ungalamba kangakanani esiswini sakho kodwa ungayidoubt lento kaNkulunkulu ukuthi ukhona. Lithi iBhayibheli, to the hungry people he becomes the bread of life, and bese lithi iBhayibheli, to those who are sick he becomes the great physician. Bese lithi to those who are lost he becomes the good shepherd. And he to the CF he becomes the brighter and the morning star. It is the God who's omnipresent. Oh, amen. Might is the God who's omnipresent. Utukhona ngazo zonke ikhathi. Akanendaba uthi kuthandaze lo waphinde wathandaza lo kwathandaza lo. Ngesikhathi uthandaza unake wena. Nalo ngesikhathi noma ngathandaza ngesikhathi esodwa kodwa unake wena. Ungamkhombi komunye umuntu. Unake because he's that kind of God who's the God who's omnipresent. Ukhona ngekhathi zonke ngesecond ngeminute. Unaka umuntu opheshe, unaka umuntu ola, unaka umuntu osekhaya kwaNongoma, unake mina ngila eThekwini. Sengathi ungamtshela oseduze wathi makhelwane ukhona ngazo zonke. He's the God who's omnipresent. Somebody shout hallelujah. When Abraham entabeni yaseMoriya athi wena uNkulunkulu sengikubonile namhlanje, I came upon this mountain, ngifika nomfana wami. Umfana wami befuneka asalela entabeni. Kodwa ngabona inqaba. Wayesethi uhambisana nento engisho ngisuka phansi entabeni. Ngathi sayothandaza nomfana. Mina nomfana sayokhuleka siyabuya. Kodwa wena uthe akabuya umfana. But uhambisana nento engiyishe phansi. Ngathi mina nomfana siyabuya. Kwangathi bengakhuluma nomuntu we declaration namhlanje. Ukuthi kwesinye isikhathi khona isikhathi la khona ufuna kuyisho into oyifunayo. Noma ngabe izulu litheni kodwa uyisho lento oyifunayo. uNkulunkulu uthe umfana uyonikela ngayo. But wayesethi umuntu Abraham ngiyadeclare mina. Banceku zami salani nale mphongolo la. Nalezi imphongolo salani nazo la inceku zami. Mina nomfana sakhuphuka saqwala lentaba yaseMoriya siyaphezulu. Wayesethi sayokhuleka. Kuthiwe kuyawunikelwa ngomfana uyokwenza isacrifice, but yena akasho ukuthi ngisawukwenza isacrifice, uthi ngisayokhuleka. You have to change even mentality mawuya emthandazweni noma mawuthatha imali yakho uya nayo enkonzweni, ungathi umnikelo but thani worship. Mina no Isaac nomfana wami usho imali oyiphethe uthi mina nomfana wami, because imali yakho ine identity yakho mayisesandleni sakho. Awangazo amen ukhona yini ine identity yakho mayisesandleni sakho. Kuthiwa yasala entabeni bese uthi mina I'm not that kind of a person. I decree and I declare lento Nkosi ngeke ngiyishiye entabeni. Mina nomfana sisayikhuphuka intaba siyothandaza. Akekho umuntu othandazile wangabuya notho. Awu somebody shout hallelujah. Ngiyazi ukuthi mangeke ngaphakama wena God you shall answer my prayers because ngithe ngisawuthandaza ngiyonikela. Mangonikela sometimes ngibuye nakho. Beka abantu abanzima. Mangonikela sometimes ngibuye nakho. But mangiyothandaza ngizobuya nakho. Sengathi ngamtshela sethu uthi mawuyothandaza uzobuya nakho. Awu amen. Mtshela uthi mawuyothandaza uzobuya nakho. Nale mali yakho ungasayibizi njengemali. Kodwa nale mali yakho ibambe ngesandla sakho. Uthi mina nomfana sayothandaza. Uthi mfana wami ibuza imali ithi ziphi inkuni? Ithi ziphi inkuni? Ithi no ithi nazi inkuni ngiyayibona. Nanku nometshise ngiyabona kodwa iphi imvana ezawuhlatshwa. Sometimes mawungakafiki la kuleyo level yokuthi worship nento ofuna ixibuke kuwena ikubuze before uyoyishiya. Akekho umuntu ongizwile ubuzwe yinto oyoyishiya entabeni ithi ngiyabona nakho manje kupho kumhlatshelo kusho umhlatshelo uthi uphi umhlatshelo, because sometimes umhlatshelo unayo voice. Phela imali yakhe inephimbo phambi kaJehova. Mayike yafika kwi-altar yaphenduka ibe ne-voice.
kwabanye bayeke umhlatshelo yiyo balethi imhlatshelo ichithe indlopho ngoba nakho umhlatshelo sobuza uthi uphi umhlatshelo then bese uyeka lo uNkulunkulu athe khuphuka nawo bese ubamba noma ikuphi ohlangana nakho kanti mawukubamba noma ikephi ohlala khona izinto angeke ubuye nazo entabeni uyakwehla wedwa entabeni uyakwehla wedwa ukuthi angisho uyakwehla wedwa uyakwehla wedwa uyakwehla wedwa entabeni uyakwehla wedwa. Somebody shout hallelujah. Mthindo sethuze uthi makhelwane sometimes kuyadeclare before uyikhuphuka intaba. uNkulunkulu uthe uyosala umfana kodwa mayikhuphuka uthi cha mina nomfana siyabuya. Ngesikhathi ethi mina nomfana siyabuya ngale kwentaba iMoriya uNkulunkulu wabamba inqama naye. Wathi usethe uyabuyela emuva nomfana. Kusho ukuthi umfana ngeke safa phezulu. Wabamba inqama ngale. Angazi noma khona nabantu abathi Nkosi kunenqama yami kunenqama yami ngale. Kunenqama yami ngale kwentaba. Kunenqama yami ngale kwentaba. Kunenqama yami. But le nqama ilinda ukuthi uphakame. Uyikhuphuke le ntaba. If I get tired along the way, He gives me power to press on because Jesus in me has never failed, never me up to this far. Mawuzwa ukuthi khona ukukhathala izinto ezikhulunywa uNkulunkulu kuwena hlabelela nomhlabelo uthi uma ngikhathala endleleni ungipha amandla mina ngiqhubeke uJesu kimi akasoze angijaphisa yena yedwa angijaphise. Kuyenzeka uNkulunkulu akhuluma izinto kithi bese sizwela maseyize ngoba yonke into uNkulunkulu ayikhuluma ine voice. Ifuna ukuphikisa uthi kade engashiyo mina. Abekho abantu abangaze bengashiyo mina nangempela bese uyayeka kanti usumisisha iappointment phezulu entabeni. Iappointment bezotestwa ifaith yakho ukuthi umkholwa kanjani uNkulunkulu. So that after everything kune altare zovuka kuthiwa kwaJehova Jireh uNkulunkulu uyabonelela. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Entabeni kaSimakade kuyabonelelwa. Kodwa yikho leyo nto ingekho iact yakho. Ahlala phansi bese siyathandaza manje. Sesiyathandaza hlale phansi. Now, God's message that came to Jeremiah regarding the drought. Judah weeps, her cities mourn. The people fall to the ground, mourning, while sounds of Jerusalem sobs rise up and up. The rich people sent their servant forward. Abantu abacapable of ukwenza izinto. Abantu abacebile bathumela ama-servant abo. But bafowethu siwi drought akukho amanzi. Sisokwadula. Survival of the survivor. Kwafuneka ukuthi survive abantu abacebile. What about the poor people? Bangabacabangela. Kuthiwa those who were rich bathumela abantu iy'nceku zabo ukuthi abagijime bayokha amanzi emfuleni. Kusho ukuthi la amanzi akhona khona. Ngicabanga ukuthi akusilona ibanga elifishane. Kusho ukuthi bahamba ama-kilometers beyolandela abantu abarish. My question babe nawo yini bona amanzi. Hleze balanda amanzi babebuya nawo bangawathola sibe walethile ngoba bazigqila zabantu abarish. Akekho umuntu ongizwile. Ngoba ipoverty kufuneka uyenyanya. Uyenyanya ipoverty njengesono. Inhlupheko kufuneka uyenyanya ngoba mawungayenyanyanga inhlupheko izokwenza ukuthi kube khona abantu ababenefita ngawe because of your poverty. Babenefite ngawe wena ngoba unakho ubajulukele kodwa ungezukuthola lutho. Kodwa abe la ukhona ekhaya. They walked ama kilometers beyolanda amanzi belandela lapha abacebile
rich people bathatha amabhakede bagijima kilometers noma sewubomile ehamba nawo amanzi athi angikwazi ukwaphuza ngoba akamaster abekho abantu khona ngomile kusho ukuthi bangifica ngifela iduze kwebhakede ngoba mangawaphuza ngiyofika ngithi kumaster ashonephi ngoba wasagcwele amen awukhuleka i-drought ibambe wonke umuntu kodwa abayisizayo anginjalo manje kunjalo nje abasikhuluma abantu basiza kusizakala abantu who are in power who control iminyanga ethile wena ophuwa hlala uphu njalo awukodwa Jesu njoba sisila kuthiwa kwathi makubonakala i-drought abantwana baka-Israel they mourn bakhala they wept bakhala inyembezi bakhalela nabantwana baka-Israel bakhalela i-drought ungakhohlwa ukuthi njalo makukhona i-drought kudinga ibandla likhwece bese liyemthandazweni kakhulu thina kwaZulu kwakukhuphuka omama bomthandazo mabefika laphana kuthiwa kwakuyini konje unomkhubulwane bakhulume nayo imvula yehle mabehla nje entabeni behle nemvula ngoba babethenjwa nendlela futhi ababeyiphatha ngayo babazi ukuthi bakhuluma noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ehlisa imvula makuyi-drought abantu don't forget ukuthi ku-2022 God spoke wathi uNkulunkulu abantu abazosurvive abantu begama lakhe wayesekhuluma lento uNkulunkulu ukuthi abantu abakhonza amanye ama-altari baphakamile eminyakeni kodwa this year kuzophakama abantu ababizwa ngegama lakhe. That was a prophetic word uNkulunkulu ayikhuluma ngo-31st December, the year of favor. And what is happening now? Abantu bathola favor bengayideserve. Mangabheka impilo yakho ingcono ugcina ukhohlwa nokuthi iqanda amaqanda awu200 over 200 is60 akuphathi kabi kodwa akuphatha kabi. Inkinga ukuthi nawe awusurvive vele ngomholo wakho usurvive ngomusa ngefavor. Futhi njalo mawuqeda ukuqhofoza iqanda awuqhofozi bese ushiwa futhi Nkosi yami uNkulunkulu wami ake ngibeke baba uhafu sengiyobuye ngoqedele Nkosi yami ngakusasa yabiza phela lento zohlephula nje okuyelo okuncane okumhlophe ushana okuncane ngiphinde futhi ngakusasa ngiphinde ngithatha okunye cha ukuthatha lonke ulifake ungezwa lutho nawe awazi uphuma kanjani nalesitolo into ekuphumisa nalo iqanda esitolo uphunyiswa ifavor mase kuhlela igrosa bese ungazi ukuthi ifike kanjani legrosa inyanga iphela kanjani kodwa kuyisikhathi se-drought. Wonke umuntu uyakhala onemonto enkulu onemonto encane petrol phezulu. Mangiqala ngathi upetrol ngithi mina una imoto yofika 2000 Jesus hallelujah. Ngayibuka ibhawuza ngathi awu ngaze ngehle awu amen ngayibuka ngithi abagcwalise ngisho ngelokhuzana ngagcina igcwala ngo1.3 mangithi hawu nayibheka 2000 ngaze ngehle ngathi ngehlelo kwathi angithi ubukhuphukile ngolesibili kanti wawukhuphukile futhi ngalesi yasikhathi awu ngase ngithi mina usukhuphuke nganga ukuthi manje sekufuneka ngigcwalise itank ngo2000 sewabona ukuthi na ithi uthi ukhipha wona 2000 kube kusho ukuthi na 2000 phela amen kodwa azipheli indlela awukwazi ukungena emotweni ufika kanjani la ufika khona. It's not all about money but it's all about the grace of Jesus. Now we are surviving. Kwangathi ngamtshela sethu uzathi makhelwane laba bagijima bawolanda amanzi kude njethi bawolanda amanzi kude kodwa yizwa abantu abalilayo abafethu ngathi sokuqhubeka okusasa kushumela umfundisi uZulu Pastor Lungzulu sokuqhubeka ngomgqibelo sivala. All the farmers work has stopped. Abekho abantu abasebekwazi ukuproduce ukudla. Not a drop of rain has fallen. Akukho ngisho iconsi lemvula elaqhamuka phezulu. The farmers don't know what to do, even abalimi. Yabona mabuka manje wonke umuntu akazi ukuthi enze njani. Akekho umuntu owazi ukuthi ufuneka uthi mawuthi uyabuza kuthi uoyele emuva kuthiwa ukhuphukile uthi uyaqhama futhi kuthiwa futhi again ukhuphukile bese uyayixakekela ukuthi lo oyela okhuphuka kangaka kanti kwenze njani. The farmers, they don't know what to do. They wring their hands kusho ukuthi ngamanye amazwi bathi
ufama mayihlangana nomunye akekho umuntu ongizwayo wakwaba sesikhathini la khona mawuhlangana nomunye uthi ubika usizo wakho naye ilesi sikhathi esikusona la khona uthi ubika usizo athi nami anginayo into yokusiza ngoba kuyaphetha asazi what to do. Kuthiwa onke ama-farmers abantu abaproduce ukudla babehamba beshaya izandla bethi asazi sokwenza njani yini esingayenza. They shake their head babengagcini ukuthi kodwa babethi uyawuza umdanso wakhona ngathi ngamtshelo sethu ukuthi umdanso wekwehluleka mawusuhluleka kanjalo la khona unikini izandla ihambisana nenhloko ubokwazi ukuthi kushubile akusekho ngoba namajazi la esiwagqokayo awasho ukuthi angakwazi ukusikhipha entweni esiyibhalele usathane drought. Sometimes udokotela uyefika abhale into ayibhala bese ethi mayiqeda athi I don't know ukuthi usurvive kanjani. Lokho kufuneka kuringe kuwena engqondweni ukuthi akusiyo udokotela kodwa khona okuphezulu kodokotela. Angazi amen ukhona mina. Bakhona abantu abangizwayo. Kodwa namhlanje sizondlala angeze yakhe incwadi lotshweni usathana ukulobeleni. Kodwa sonke mahlangana sihlangana nomunye unokhatha usizo lwakho wahlangana umuntu ekhatho lwakho usizo nomunye ukhatho lwakho usizo nomunye ukhatho lwakho usizo nomunye ukhatho lwakho usizo nombona erishi hayi lutho kuyabheda nakuyena. Awu amen. Somebody shout hallelujah. Kuyabheda nakuyena singathi ngamtshelo sethu nakuyena kuyabheda makhelwane. Awu amen. Asambe sothandaza. Then they shake their head and they wring their hands. Even the door upper dons have fallen in the field because there is no glass. Eyeglass over on her last leg, nothing but skin and bones. Besethike, we know, nansi into soyisho namhlanje, sesiyathandaza imizuzu emibili emithathu ngenxa yesikhathi inkosi kwathi thanda kube nje. We know we are guilty. Don't forget ukuthi we pray sithe akuphendulwa uHezekaya ngobe right. Kodwa ngenxa ukuthi uthe ngenxa yegama lakho. Abekho abantu emthandazweni akuphendulwanga ngobe man of an hour uHezekaya wayesegumulile ingubo kodwa aphendulwa ngenxa ukuthi uthe ngenxa igama lakhe. Futhi uma ungayi uNkulunkulu uyibona ungcono but ya unjengalo mabeloba abaka Israel mabethandaza. We know we are guilty. We have lived bad lives, but do something. God, do it for your sake. Time and time again, we have betrayed you. No doubt about it. We have sinned against you. uNkulunkulu uyasondela emthandazweni onje. Emthandazweni othi uNkulunkulu ngiyabheda. Senze we have betrayed you. Umuntu osho njalo. Athi ungabusenzela thina ngoba kule drought esikuyona. Isho ukuthi we cannot survive. But do it for the sake of your name. Another translation say that. But let it for your sake. Somebody shout amen. For the sake of your name. Tell them for the sake of your name, God. We have sinned against you. But just do it for the sake of your name. Don't ever do it for the sake of us. uNkulunkulu lokhu ungakwenzeli thina konke umuntu okhona masifuna lelizwe lethu liphile singayimbathi ingubo yokuyibona ngathi besingo Mr. Man of an hour or woman of God abantu abaqualified kodwa sekudinga ukuthi siye sithi here is the drought. Nansi incwadi siyibhalelisa. But Father,
sikhipha kulolu gwadu ungakwenzeki thina just for 2 minutes. We will play for the sake of it, for 3 weeks. You shall open your mouth. We ain't done it. If you feel like bowing down, you shall do it. But if we ain't done, it is our first day today. Njengoba kuusuku lwethu lokuqala namhlanje asiyendlala le ncwadi. Lithi iBhayibheli they moved, they wept. U-Israel ekhaliswa i-drought. Abanye bathumela izinceku zabo. Yabona-ke abantu abarishi abazi ukuthi ngelinye ilanga uzothi mathi uyavuka ethi uthumela inceku yakhe athi othi ifile ibulawe yona i-drought angayileli. Bese erish kodwa angabi nayo imali yokumlethela into ayifunayo. So thina asenzi kanjalo. Kodwa thina siguqa phansi bese sithi uNkulunkulu amandla avela kuwe. You are the provider. Open your mouth. Sonke yangendlela umoya ingcwele athi yangayo. Yangendlela umoya ingcwele athi yangayo. I see abanye they are bowing down baguqa ngamadolo. But I want everyone ukuthi aye ngendlela umoya ingcwele athi yangayo. And ufuna lento kube umthandazo suka ngaphakathi ejuleni kwakho ukuthi uNkulunkulu nayo incwadi ngayendlala. Nayo incwadi. Awu Nkosi Jesu. Ibandla lakho le. Ibandla lakho moya ingcwele. Njengompristi kaNkulunkulu siyembatha ingubo. A prophetic mantle namhlanje. Siyothandaza siyathandaza kuwena. Wena dwala elimiyo. Ushana maya elabasaya. Unamande lebrosaya. Omoywe. Nansi incwadi sizoyipresenta phambi kwakho. Lotshiwe ibhaliwe. Isitha siyasabisa, isitha siphethe i-warrant of death. Isitha siphethe izinto ezisho ukuthi we shall not move. Where we are, sizawuhlala khona forever, but I hear ukuthi uNkulunkulu wena ngenxa yegama lakho Nkosi uJesu, you never allow the enemy. You will never allow Satan, amademoni, ama-devil worshipper, nalo lonke uhlobo lemimoya. You will never allow them, God, ukuba baphase, baphumelele ngegama likaJesu. But Father, uyasinikeza amandla okuba wena Nkulunkulu silwele. This is not impi yethu, kodwa impi yakho le. In the mighty name of Jesus Christ. Penny, come and pray in the name of Jesus Christ. As we are praying, don't stop praying, don't stop praying. Come on, Church of Jesus, don't stop praying. Ngifuna uyithulule inhliziyo yakho njengoba injalo. Ngifuna uyithulule inhliziyo yakho. Ingabikho into ekubamba, ingabikho into ekubamba, ingabikho into ekubamba. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Oh, shana hanezuya mana liko shatayala. Libra kosita la mahane zukataya. Thank you, Jesus. We honor you, Holy Spirit. We bring our bodies right now as a sacrifice of worship. We hear, oh God, to bring our bodies such as the instrument of worship.
Mold us, oh God, into your purpose, oh Jehovah. Mold us, oh God, into your grace, oh Jehovah. In the name of Jesus, oh God, recreate us for your ministry. Recreate us for the purpose to which you have called us, oh God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shatalamande kosetaya, libra kasotaya nalamashikaya na ile yontwati nkose seyibhaliwe ngathi silethe yona leyo ncwadi libona bakholwa yusathana seqendile ngayo emkhathini. Ngegama likaJesu sizokhansela konke egameni likaJesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu ongcwele sizosula konke ebeseqhitliwe emkhathini ngathi kwathiwa ngeke sisebenze, angeke sishade, angeke sibe nayo imali, kodwa ngoba thina sibiziwe ngegama lakho sizosula lokho. Nayo leyo ncwadi Nkosi siletha kuwe, sizokhala kuwe Nkosi ngegama likaJesu. Yenza manje Nkosi ngenxa yegama lakho, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Yenzela Nkulunkulu ukhazinyuliswa kwegama lakho. Nkulunkulu wethu namandla onke, we cancel and dislodge ourselves. We uproot left and right every corners where the enemy has spoken against us. In the name of Jesus Christ, oh God, do it for the sake of your name. As this is the church of restoration, we speak restoration in the name of Jesus. We declare and decree restoration and favor. The Bible says abantu bakwa-Israyeli ngenxa ye-drought eyayikhona esweni lakwa-Israyeli. Nkulunkulu wethu ongcwele, kepha ngoba uNkulunkulu ozwayo, sithi yenza kulawo ma-drought esihlangana nawo. Wakhuluma ngomprofethi u-Isaya wathi, look, I am doing a new thing. Shalahane sayamana. Siyabona Nkosi khona kusha kwenzayo. Silethele yo ncwadi ukuze Nkosi elungileyo shalahaneke kukhazinyuliswe igama lakho. Shela hamaya kata ilipakasula mahaya. Nangiya Nkosi uyakhala ngesifo esesishiwo, nangu akawuthola umsebenzi, nangu akapromote usesebenza isikhathi eside. Yenje njalo Nkosi. La hayo manda kasatana bashata. Uyenza manje Nkosi, wenzela igama lakho. Yenza manje Nkosi, wenzela igama lakho. Sheneheta kasata. Shatakala mande kosetaya. Ili kapasu kalaya. Ili mana kashetele hesotaya. Ila kosi prataya. Nangu Nkulunkulu uzokhansela konke sekubhaliwe ngawe. Beka indaba yakho. Shataya. Nangu Nkulunkulu ethawula amazulu uzopheka indaba yakho. Athi uJobe yangathola leso sikhathi. Lapho ngizobeka indaba yami. Athi kodwa ngiyazi Nkosi, ngaso leso sikhathi nangu Jesu uzosula konke besekubhaliwe ngawe. Sekrithiwe nangu Jesu uzosula leyo ncwadi. Ushathakamahaya limahathosetaya liprakhosiyana anekhoshataya likasuya manekosiyana mana liprakhasuya kanele kesiyana. Come on somebody, lay that book in front of the Lord. Ibhale leyo ncwadi athi letha iy'ncelo zenu mazaziwe yimi. Shalahana ili kasukatayo ile kosiyana manekosaya. Moyo ngcwele
ubamisile Jesu abalindi ubamisile uNkulunkulu wethongwane phezu kwesizwe saseJerusalema namu Jesu uzosula leyo nkwathi khuluma ngaleyo nkwathi sena uNkulunkulu wakho besebhaliwe wakuJesu yena uthabula amazulu. He is bursting with his presence in this place. Uzocima lokho besekhulunyiwe ngawe ushathalamana khosaya ilimana khosima lakhathoko sethelaya librakasuya lamane khosaya. Thank you, Jesus. Oh yes, Lord, we honor you. We know you have done it, oh God. What to me sila beliti Peswa Jerusalem ukuba Nkosi baqhubeke bamemeze ngawe uNkulunkulu wethongcwele athi indumiso uNkulunkulu wetholukileyo emhlabeni izwi lakho. Oh Shata, do it for the sake of your name, oh God. Ushanahana kosetaya libra kosatalamana osaya limaya libra kosetelehesia nanamosataya lihanda ode kosia lamane kasheta. Oh what Jesu ushanahana ilimahando seta lihano kosia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are doing it, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Jesus. Our God. Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Baba, ulambele wena, yakudinga moya. Cela size nomnikelo wethu moya wami Nkosi. Moya wami Nkosi. Ulambele wena, sengidinga wena. Hallelujah. Situ moya wami. Ulambele wena, sengidinga wena. Yebo moya wami, ulambele wena, sengidinga wena. Sisho njalo sonke bazalwane sesiyahamba.
Yebo moya wami ulambele wena senidinga wena yebo umoya wami ulambele wena amoya ngcwele senidinga wena Akasiphakamisa isandla moya wami ulambele wena senidinga wena amoya ngcwele weNkulunkulu moya wami Jesu Nkulunkulu ulambele wena amoya ngcwele senidinga wena haleluya akasisho kakuthina yebo wami Jesu Nkulunkulu ulambele wena awu Jesu senidinga wena moya ngcwele yakudinga yebo yebo umoya wami ulambele wena awu Nkosi Jesu senidinga wena moya ngcwele yebo yebo moya wami Jesu ulambele wena moya ngcwele senidinga wena awu moya ngcwele awu Jesu yebo umoya wami Jesu awu moya ngcwele ulambele wena senidinga wena moya wami Jesu Nkulunkulu ulambele wena haleluya abanye phakathi kwethu babambe iDaniel fasting bazoqhubeka manje masiphuma kusho ukuthi ngupast 7 basesiphumile manje emthandazweni sebengawedla iDaniel lokudla amaveji bese laba babambe ukuthi baphuza amanzi nje so ikhumula ngomgqibelo siphuza amanzi kuphela nalapho wena nje obambe iDaniel fasting then uzogumula manje kusasa uphinde futhi ujoyine bese bakhona kade bebuza kuma page nakubani ukuthi nabo bakude kodwa bafuna ukubamba umthandazo I believe ukuthi nala ku live bayasibukela you are welcome ukuthi nalabo basemakhaya abakude bafa bangakwazi ukuyibamba ifasting bese bekhonza nathi bekhuleka nathi nadambama live khona kuze kuyoshaya isonto siphamisizana zethu siphamisele phezulu bazalwane as we are leaving this place but we are not leaving God egameni lika Jesu sesiyahamba semakhaya siyaqhubeka siyathandaza kuyoba yizeleze mawukuthi uyoqala ukukhuleka ngobula kusho ukuthi nasekhaya you pray all the time actually kube kuyenzeka after 3 hours have that meditation with God after 3 hours leso sikhathi esincane nje after 3 hours uyathandaza after 3 hours uyathandaza ufunda nezwi egameni lika Jesu kusasa uyamema nomunye ukuthi sibe khona emthandazweni ntambama 6:7 phamsizana Father I bless each and everyone thank you Father ukuba sibe nesikhathi esihle kangaka moya ngcwele ebukhoneni bakho sesiyahamba moya ngcwele yiba uNkulunkulu
ube ubaba futhi kithi egameni lika Jesu. Protect us God indlela yonke bemakhaya endlini ba drive imoto bebuyele emakhaya emares egameni lika Jesu. I pray for your grace and your protection. Let everyone shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Ake simshayele uJesu izandla ezinkulu. Umnikazi wala ma document aze uzowathatha for your faith konke okucelile sekwenza